Siyakubingelela mbukeli, kuleli khasi sifundisana ngezinto zesintu. Kule vidiyo sizoqedela izigaba zomshado wesiZulu. Umncamo, lo msebenzi wona-ke umela ukungcwatshwa kwentombi kwabo. Kuba umsebenzi wokubulala intombazane kwabo, isiyozi ivuke emzini. Kugaywa utshwala, kuhlatshwe nembuzi ezobika udwendwe. Le nyama yembuzi kumele idliwe iphele ingakahlatshwa inkomo yomncamo. Umlobokazi unikwa indlu azohlala kuyo agoye. Uhlala phansi ambathe ingubo yokulala, ancike ngebhokisi lakhe ikhisti. Yonke impahla yomabo iqoqelwa kule ndlu okusuke kugoyelwe kuyo umlobokazi. Umlobokazi ukhetha ihubo okuthiwa inkondlo, ayolihuba uma eseyovuma umyeni wakhe, sekubuzwa umthetho. Uyaliphinda futhi uma eseyokwabela uyise basemzini. Ngalobu suku izihlobo zisina zidedelana ngokuyala umlobokazi, abanye njalo bemlethele izipho. Umlobokazi kanye nazo zonke izintombi bafundisana izingoma kanye nezindlela abazosina ngazo. Udwendwe. Udwendwe kujwayele ukuthi luphume ngoLwesihlanu. Unkosikazi kaMkhongi uphuma nebhokisi. NgoLwesihlanu ngesikhathi kuphuma inkomo udondolo ekhishwa ubaba wentombazane ayodondolozisa ngayo ingane yakhe emzini. Le nkomo kumele kukhishwe umlenze okumele uthwale zintombi ziwuse emzini. Uyise uhuba ihubo lomndeni, ashise impepho abike ukuthi ingane isiyaphuma ekhaya isiya kugana. Emva kwalokho uyise uyamthatha kuyodlulwa esibayeni, ibhokisi phambili, kulandele umlobokazi noyise nomndeni nezintombi. Esibayeni uyise uphinde abike futhi ukuphuma komntwana ekhaya, amcelele okuhle kodwa emendeni wakhe. Kube sekuphunywa esibayeni kuyiwe ngaphandle komuzi kuhanjwe. Unina wentombazane akalubeki unyawo lwakhe odwendweni lwengane yakhe. Esihlahleni, uma sekufikiwe umthimba uhlala endaweni okuthiwa esihlahleni kanye nayo yonke imithwalo abafike nayo. Sebeyoze basuke esihlahleni sebeya esigcawini uma sesikhonjiwe. Izintombi kanye nezinsizwa zomthimba zingena emagcekeni akamkhwenyana kusempondo zankomo. Kuthiwa bayobika umntwana. Ibhokisi bangena nalo kodwa lithwele izinsiza zakwabo. Bangena naye umlobokazi kodwa usuke ezifihle ngengubo yokulala engabonakali. Uma sebephumile ekhaya umlobokazi ubuyela esihlahleni nezimpelesi zakhe. Abanye basale lapha esangweni bagqumshele. Lokho kusho ukuthi kuyaqhoshelwana phakathi komthimba nekhetho ngayo intathakusa. Ngemuva kwalokho kubuyelwa esihlahleni. Isihlahla indawo lapho umthimba uzilungiselela khona umgcagco. Kulungiswa nemvunulo, kucwale nezicholo. Akumele abakamkhwenyana bambone umlobokazi engakayi esigcawini. Umkhongi nguye okumele anakekele umthimba ngokubalethela ukudla notshwala. Noma ngabe yini abayidingayo kulesi sigaba kumele bakhulume nomkhongi. La esihlahleni abafuna ukuphumula bayaphumula njengoba phela bekade bengalele ubusuku bonke. Ukungena komgcagco. Kube sekufika ozokhomba isigcawu. Lokho kusho ukuthi umthimba usuya esigcawini. Umthimba uqala ngazo izingoma zomgcagco, zishaye impela kushise phansi. Kuba khona nokuqhoshelana phakathi komthimba kanye nekhetho. Umkhwenyana ubuye esuke kwabakubo ezolanda umlobokazi. Ukubuzwa komthetho. Iphoyisa lenkosi libe selimisa yonke into limemeze ngezwi elikhulu. Uyabuza umthetho ukuthi ucaca nje, uyamthanda na? Uphinda kathathu. Umlobokazi akaphenduli kodwa uvele asho inkondlo yakhe. Aphume yedwa athi qekelele aqonde kulo iphoyisa.
ufike ashaye ngesicephu. Yiyo leyo impendulo yakhe yokuthi uyamthanda umyeni wakhe. Ukwaba, odadewabo bakamakoti yibona abanikeza lezi zipho. Lapho-ke yena umakoti usuke ehleli ecansini egubuzele ehlonipha abasemzini. Izipho lezi ziqalwa ngokunikwa abadala kuze kuyogcinwa ngabancane okuthi emva kwalokho lo othole isikibha agiye uma kungowesilisa kanti uma kuyisimame uyakikiza ejabulela isipho sakhe. Kugcina yena-ke umkhwenyana ukubizelwa esigcawini, la usuke ezokwembeswa khona ngumakoti wakhe. Umakoti lo ngoba sithe usuke kade ehleli phansi, uyasukuma endlalele umkhwenyane wakhe, emva kwalokho ambheke ukuthi ukuphi aze amthole. Abuye naye amhlalise lapho amendlalele khona. Umakoti uba esethatha imbiza yokugeza, ayifake insipho kanye nendwangu yokusula uma ugeza, akubeke ezansi ezinyaweni zakhe umkhwenyana, sakumgeza izinyawo, okuthi uma eseqedile amlalise lapho amendlalele khona. Uma nje esethi uyalala umkhwenyana, wembulwa ingubo le ambathiswe yona bese bethi ukumtitinya kancane, eshaywa ngamantombazane aphelezele umakoti ngezinswazi abaleke. Kube-ke kuthathwa inkomo-ke yokumqhoyisa okumele ikhiphe inyongo yokumfafaza ukuze-ke ezoba umfazi walayikhaya ngokuphelele-ke manje. Inkomo le yomqhoyisa kumele umlobokazi ayihlabe naye amanxeba. Le nyongo futhi ingubufakazi bokuthi useyofela emzini wakhe angangcwatshelwa khona. Emva komabo umthimba ukhishela utshwala nenyama. Umakoti ube eseyaphuma nezihlobo zakhe ayohlaliswa ngaphandle, lapho umndeni umkhumula konke akade ehlobe ngakho, kuphindela ekhaya. Bese kuqala umcimbi wokumyala okokugcina nokuvalelisa. Umakoti usala nozomhlalisa izinsukwana baze baqede ukugaya utshwala. Ukuhlambisa kwenziwa uma umakoti esececisa. Lapho-ke usuke esekhipha izinkamba, izingqoko kanye nobheseni bomama. Emva kwalokho ube esesiwa exhibeni lapho azophekela khona umndeni, kuphele-ke kanjalo. Siyabonga ukubukela ividiyo yethu. Siyacela ukuthi u-subscribe uma kuwukuthi uyathanda ukulandela izinto zesintu, ulayikhe, ushere nevidiyo.